UKhuba ukusho lokhu nje usanda kuvakashela phesheya kwezilwandle e-United Arab Emirates naseMelika ehambisana neClermont Choir. Siyafika isikhathi la sekufanele-ke manje kuthiwa eDubai sekumele kuthiwa kudlala-ke manje kuzongena uKhuzani stage. Kufuneka uKhuzani uma engena ethi umshado awulona ijele. I-meaning ikhulume nomuntu wonke noseDubai. Kuke kwasuka umsindo khathi umculi kaMaskandi uBobo Mhlongo ehlaselwa eSwaneville entshonalanga yeGauteng, umphakathi umsola ngokuthumba. Nokugcine sekuvela ukuthi empeleni uMhlongo wabe eyofuna imali ayikoletwa owesilisa ohlala endaweni yakhe. Kwase kuba nokubhimba kokuxhumana ngenkulumo nonkosikazi walona wesilisa ngenxa yokuhlukana ngolwimi. UMhlongo uke wadalula ukuthi uvalelwa uMpungose ekuqashweni ngokwemisebenzi yomculo wagcina esephimisa amagama angehlanga kahle kubalandeli bakhe. UKhuba ubengakaphenduli ngalokhu kepha nangu ephendula ethi akasona isitha noBobo umfana wepiki. Angaze ngiyithole ngikwiposition yokuba isitha sakhe. Angaze. Uma ngabe kuthiwa ngiyavalela mina, kusho ukuthi phela kufanele bengivalela abantu awaziwayo ukuthi mina angizwane nabo. Lokhu kugcine sekukapakela nakubalandeli abangazange bafisele uNjomane okuhle emva kokuthi naye aphimisa amazwi amuncu ngoKhuba nempilo yakhe. Kwaqubuka udungunyane enkundleni yezokuxhumana. Ngifisa ukusho lokuthi u-social media awukhandelwanga ukuzokhanda izinsizwa. Khona ivideo engathi mangiyibuka ngezwa ngifikelwa ubuhlungu eyayenziwe omunye umfowethu okuthiwa uDubula eshiya ngalazi kumkhaya uMavava. Ngathi ekunzima uma ifika la. UDubula usexolisile kuMavava Sikhakhane kanti noBobo usephumile esibhedlela. Bengathi engakwazi ukuthi izithole isesimeni ekade kusona. UKhuba kumanje usestudio uqopha umsebenzi omusha olindeleke ukuba uphume maphakathi nalenyanga. Le album ezophuma ngisebenze noFalabo esiginxini, ngasebenza noThuthani kwiNkosini, ngaphinda ngasebenza noNyoni Emhlophe kwiNkosini. Uyakhuphuka impela iNyoni Emhlophe, nizomuzwa ukhuphula olubabayo lapha. NoThuthani ukhuphula ngenye indlela laphana ngoshuni waseGubazi. Ikhwama eThekwini kule mpelasonto edilini lomculo igcwalisa Spring Picnic All White. Ngiyesaba ukusho njengamanje ngoba angiyiphethe ilist. Ngizosuke ngithi ngiyabala bese kuba khona ngibashiyayo bese bengazothi kanti cha. uMaskandi ubumbene, uMaskandi ubumbene ngithi kuthiwa ayisekho impi. Awuzwani nomkhaya uma kuthiwa sithi sithi. Kanti awuzwani. Ucashe emva kwamantombazane masifuna sizinsizwa.